South Africa siyabingela kuphi nakuphi la nikhona nibile Mduduza Mkhwanazi sivela kwinhlangano ithuleleni. Sinibela singapha namhlanje kwaMpungose eSatheni. After ke umuntu ethegiwe abantu abaningi ngodaba likaMkhulu obevele esejele. Namhlanje ke nami ngithe mangithinta uMpungose sethi noMpungose naye kade sithekwa sinaye. So namhlanje ke sesikhona sizohlangana baMpungose ukuthi sike singene ngaphakathi siyozwa ukuthi ke yini esingayenza senzele ubaba Mpungose. Ngibingelele South Africa yonke namaphethelo. Ngiyabingelela abathandi ba social media, TikTok, Facebook, Twitter, Instagram. Bafowethu inhliziyo zethu zithintekile kakhulu. So namhlanje ke sesize sathi ake sihlangane sibone ukuthi yini esingayenza mayelana nalolu daba. Kodwa ke okuningi sizokuthola masingena la ngaphakathi kaMpungose yaTennis. Ngiyabonga. Ngiyabonga mfethu. Sesikhona impela ke emphakathi South Africa njengoba usithega kwethu ake singene ngaphakathi ke siyozwa ukuthi ke thatha sibekaphi nesingamlela ngawo siyabonga. Mphakathi abantu siyaphila nje. Phela mkhulu kuyahlangana la. Kuyahlangana. La kuyahlangana phela. Kuyahlangana. Senze ngapi manje namhlanje? Kushuthi ke i-total ke ayikho okwamanje ngoba sebenza nje khala one. Kuyasebenza kodwa. Kuyasebenza. Ubaba ubani igama? Baba uGudlamini. Wakuphi nendawo? Basethogo eKellisburg. Kellisburg. Ubaba ufike nini la? Baba la eThishana. Casenje nje ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. Siyabingelela bakwethu South Africa yonke nje ngokukhulu kuzothoba. Umduduza Mkhwanazi obingelayo sibingela ke namhlanje ke singapha ema-office akaMpungose eSatheni. Thina ke sivela kwaThuleleni Organization. Sibonile udaba likaMkhulu ke olutrendayo nje. Nami noma bekuyinto bengayinakile kakhulu but ke ngize ngasukuma ngoba sengithinta nami umfowethu uVusizwelanga ekseni. Ngithinta nje ku-inbox direct ngithinta ukuthi uthintekile ngalolu daba simnayo ngizoke ngithinta uMpungose ngiyezwa ukuthi ukwalibona udaba kanje ngathi mangimthini noMpungose naye sazongithinta nami ngoba nawo udaba selifikile kuyena lamthinta. Njengabantu ke isimo esikuleya ndawo umkhulu akusona siyasazi siphuma kusona siyabaza umthima bakhona. Mina ke on my position ngibazi ngibe ngilenzile icala how much more ke kumuntu ongalenzanga icala singabaza umthima bakhona. So ke sesitheka sisukumeke namhlanje sizohlangana ke neMpungose eSatheni sibone ukuthi yini mhlawumbe umkhulu angaleya ngayo kodwa ke indlela yonke ke inzobe kuyena ubafo uThabana uMpungose asho ukuthi from here kusuka kuyapi bafo. Ngiphinde ngibingelele abalaleli South Africa yonke namaphethelo. Ngicabanga ukuthi right now ake ngiqale ngicacise la kaMpungose yaTennis ilo firm edila namacala nawo afana nawo lawo. Siphinde sirepresente i-organization yethu ebizwa ngeJustice for Prisoners and Detainees Trust esuke sibheka wona amalungelo abantu abafana nawakho umkhulu uDlamini. So kulo daba lamkhulu lingithintile kakhulu ngiyabona ukuthi abantu abaningi eSouth Africa libalimazile cause ngithola ama message ama inbox WhatsApp ko TikTok ko Facebook ngithunyelelwa lona lolu daba. So ngokuthi ke izinto esidila nazo daily ngiyazi ukuthi zibhlungu kakhulu ngoba ithi mayenzeka baningi abantu aba-affectekayo yona lento. Ngijabule kakhulu ke kodwa ukubona iSouth Africa nje yonke isukuma kanje bekhombisa ubuntu bekhombisa ukuthinteka kakhulu ngalolu daba. Bafowethu angeke ngize nginifihlele mekuthiwa udila nodaba lwasenkantolo luyinkinga kakhulu cause the system itself it's against us. So uma ungenawo amandla noma ungenayo imali yokukhokhela abameli ekusuke kumele ubakhokhela ukuze bakwazi ukukusiza udabeni lakho kuba nzima kakhulu. South Africa lento hlezi ngisho ngithi isystem itself nje ayisebenzeli thina esiphuwa kodwa abantu abakwazi ukusurvive ilabantu abasuke benemali ngenxa ukuthi bayakwazi ukuthi bakhokhele abameli abasuke beyiquality nabasezingeni elifanele ukuthi bakwazi ukuthi babasize. So mawudila nodaba lweappeal
aliyona udaba oluncane licost imali enkulu kakhulu cause mawuqala nje ufuna ama record amkhulu uthi uapplyela ama record mhlambe kubuya quotation ela ko 30,000 mhlambe 25,000 ama record asuke equkethe yonke into eyayikade yenzeka mhla kuthiwa kuqula icala enkantolo ama record lawo ama audio ayalalelwa then mase uyawathatha waseka Gauteng transcriber okuyibona bawa typeayo and noma waseka Snella recording okuyibona abantu aba qualified noma bane certificate sokwenza lo umsebenzi so mase uyise khona lokho kubalekile ukuba khona kwawa ama record ngenxa yokuthi icala melisuka kule nkantolo emgwebile efuna laliyodila nabanye abantu ebebekade bengekho mhlaliqulu so kubalekile ukuthi babe nawo ama record abakwazi ukulenza icala ama record engekho step number 1 step number 2 funakala kube khona imali zokukhokhela o advocate and kube khona imali esuka ikhokhela ummeli odila necala wonke nje ama expenses akhona so when you dealing with the issue ye appeal abantu nje indlela abangaphansi kwengcindezi ngayo funakala ube nayo nje maybe minimum amount of 60,000 kuya phezulu yabo so awungitshele ukuthi abantu bakithi nje babehlupheka kangaka eSouth Africa abantu abafana naye umkhulu nabanye nami nawe imali engaka izobe iqhamukapi kube kungasetshenzwa so ngithandile ke mengibuka abantu abaningi eSouth Africa bekhombisa ukuthinteka ngalolu daba and nokuyinto ethinta abaningi right now istep sokuqala bese ngivele sengisenzile ngike ngaxhumana nabaphathi bejele khona namhlanje njoba ku Sunday nje umhla ka16 March izolobe kuyibirthday yami bezu15 namhlanje zu16 so ngizamile ukuxhumana nabaphathi bejele khona la eKZN mayelana nalo lolu daba ngoNkulunkulu ke bangisiza bathi hayi impungose mawufuna ukumsiza ubaba wamukelekile ngezandla ezimhlophe ngoba phela into eyenzakalayo ejele correctional service igcina umuntu esuke inkantolo ithe lo muntu akagcinwe futhi inkantolo mayithi lo muntu mdedele ijele liyamdedela so ijele lisuke lingazi ukuthi kwenzakalani ecaleni lomuntu ulenzile noma akalenzanga abona basebenza ngeorder senkantolo ofisha ijele noma abaphathi bejele basuke bengekho enkantolo so lokho ngicacisa ngoba ngenzela ukuthi kube clear ngoba umunye uzothi hawu labaphathi bejele yini bebengamdedela umkhulu abanawo nabo lawo mandla uyabo okwabo ukuthi bathi mayithi inkantolo asikuvalela isikhathi esingaka bazomvalela mayithi hayi inkantolo asikudedele bazokudedela okwabi kona lokho kodwa ke ngoNkulunkulu mina ne department aka correctional service nje iSouth Africa yonke sisebenzisana kahle kakhulu especially la eKZN abaphathi bonke nje from regional officer o area commissioner o babamakhaya baningi nje bonke sisebenzisana kahle siya understandana nje kakhulu so ngenxa leso sizathu ke ngike ngagcina sengibaphazamisa bengekho emsebenzini ngiyazi ukuthi bengamele ukuthi ngabe ngiyabathinta namhlanje kuyiSunday bayihlalele nomndeni yabo kodwa bakwazile ukuthi bangilalele banginike isikhathi base bayanginika ilungelo futhi lokuthi hayi singafika kusasa ejele eMaritzburg siyombona ubaba siqale sithole kahle udaba lwakhe sithatha ama instruction kuze sokwazi ukuthi simsize siye phambili okwamanje ngizoma lapho ke ngicabanga ukuthi iSouth Africa izowathola nje ama update ukuhamba nokuhamba ukuthi ke njengoba sesila yini elandelayo ngiyabonga kakhulu bafethu Angibonge Mpungose ngibonge impela nje siphuma nje emakhaya nathi iSunday ngabe hleli nemndeni yethu wena ngikuvuse ekseni ke wena ulele hotel u6 ekseni ngoba nami ngivusa yena umfakalanga ovusizwe yabo ngithindele message athi hayi ngithinte Mpungose ngakuphazamisa nje ngixoxele kumama ngoba ngiyasibe usukulini understanding ikuyejele isimo siyisona ibhlungu leSouth Africa bafuneka si understand
singakubukeli kude le nto eyenzeke kumkhulu. Nawe ingakwenzeka le nto ukuthi amadoda angaphansi kwencindezi, abanye abantu besimame sebayisebenzisa njengesikhali esibi into ye-rape ngokufesa iy'nhloso zabo. Ugcine-ke lokho kwenza ukuthi-ke bese kuthi ngempela ama-victims ngempela suke ethinteka kwi-rape, kugcine kungabe kusakholakala nokuthi akwazi ukumeleka ngendlela ngempela. But-ke nazo-ke iy'nkantolo Mpungose, ngicabanga ukuthi le nto mfethu izoba isifundo ngoba ikhesi kamkhulu kwi-public domain kanje. Njengoba uhulumeni ephasisa umthetho wokuthi abantu ababoshelwa ama-rape kufanele amagama abahanda ophanyeka laphana, kuney'nhlangano advocate ukuthi zenze into enjengaleyo. Bese uyibuza umbuzo ukuthi abantu abanjengomkhulu kanje uma sekuvela ukuthi leli cala abalenzanga, how much ibhadeni ezobuya yamakhosi sebezo zama-civil claims e-Bophi State ukuthi leyo nto ngabe bayibheka labo bantu laba bhadike asazi babekephi bephasa lo mthetho wabo nomongameli nawo uthatha bangabe bebheka engxenye yesibili ukuthi if ngempela sekugwetshwa abantu aba-wrong siyokwenza kanjani, ukuthi lokho sikuvika kanjani, not ukuthi sivikele abantu abama-rapist but-ke inqwaba isystem yethu ebagwebayo bengazange bawenza ngempela amacala. If isystem ingakwazi ngempela ukuba 100%, therefore ngabe sithi hayi-ke nathi umthetho we are fully supported. But-ke kusasa-ke njengoba sebekile uMpungose siyavuka amabombo-ke siwabheke sekhona ejelekeni umkhulu-ke okuningi sesiyokuthola-ke i-update kusasa sasibeke nomkhulu ukuthi siqala kanjani ikhesi. Mfethu ngiyabonga nje ukuthi-ke sinikele mfethu, yazi ukuthi sisukaphi, yabo abantu abanjengeke sibalahle mfethu, yabo South Africa siyabonga ukuthi nilikhombisa ngenza kwethu ngayikhathi zonke nama-inbox benisinika wona sesizwakela isikhalo senu siphezu kwalo daba. Siyabonga, salahle emakhaya.